Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Bashe banqonqa abagibeli kwenzeka isphihli sengozi ku N3 ePietermaritzburg edlule nenqwaba yezimpilo zabantu. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibolo khona le video. Mangoqala usijonele likhasi wamwelekela igama lami ngosibonga konke wakantwanda Mothanda ungangibiza intatheli ka YouTube. Bashe banqonqa abantu kwenzeka isphihli sengozi ku N3 phakathi kwePeter Brown neChatterton Road ePietermaritzburg. Abezosizo oluphuthumayo bafika endaweni yesigameko bafica ingozi ebandakanya amatraka amatekisi amabili bese kuba izimonto eziyisithupha. Kubekwa ukuthi enye yezimonto ibe isishaya inqonqa nabantu phakathi. Abezosizo oluphuthumayo bathe befika endaweni yesigameko yavele yasho ubuhanguhangu itekisi ebinabantu phakathi. Okwamanje kube ukuthi kushone abantu abangu-11 kwabe sekulimala inqwaba yabantu abalimele basizwe khona endaweni yesigameko. Yize noma ngazi ukuthi ngabe yini imbangela yengozi kodwa kube isphihli la kutholane khona amatraki kanye nezimoto ezincane kwabe sekuqhamuka umlilo awashwa amalanga. Abantu bashe khona endaweni yesigameko ngesikhulu ehluka. Abanye basizwe endaweni yesigameko anduba bephuthunyiswe ezibhedlela ezahlukahlukene. Bafethu lezi indaba ezibhlungu endlela emangalisa ngofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Sithudu emndenini ethe yalahlekelwa abathandiweyo bayo. Bafethu mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.